Salibonani, welcome back to Week of Entertainment lapho esilinika indaba ezihlabusayo. Ginindo Slides exposed in court. Amanga kaGininda abesephuma egcekeni enkantolo. Ubufakazi bokuzivikela buveza ukuthi kunezinye izimoto ezazingaxoxwanga nhlobo empikweni kaBrigadier Gininda. Yizo lezo zimota zazibandakanyekile ngesikhathi kuboshwa abasolwa. Lezi zimota zifaka iNissan Qashqai, Ford Ranger enophawu iwephoyisa kanye neVF Golf engamakiwe eyayishaywa nguJonathan. Ukushiwa kwalezi zimota empikweni kubonisa ukuthi uphenyo lwenziwa ngendlela yokukhetha izinto ezithile kuphela, mhlawumbe ukugwema ukwethula ubufakazi obungahambisani nendaba kahulumeni. Lokho kwehluleka kusho yonke imininingwane kungaholela ekutheni umbiko kaGininda uthathe njengongathembekileyo.